Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18 wengane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi ngicela wenze okufanelekile cofa subscribe ulike bese uphinde uphawula lapha ku comment section. Eyindabeni engenayo kubikwa ukuthi useshiye phansi umculi kaMaskandi uMenzi umvo kaMabizela odabeni lokuvotelwa ekuthenini enqobe iQuantum le Mother of All nokumcimbi omkhulu ohlelwe lapha yana yithimba ukubala kulona abasakazi bokhozi okanye umsakazi wokhozi okuzimdolabiyele. Lezi indaba ke zivezwe umhlazi kaMaskandi oveze indaba zokuthi abantu abangabe besaqhubeka nokuvotela uMenzi ngoba uMenzi akaseyona ingxenye yaleli Quantum elivotela. Ngale nje ukukhuluma kakhulu ke nansi inkulumo kaMhlazi kaMaskandi. Ukudlulisa nakho mase ngihamba yabo bafowethu abade bevotela uMenzi bebe nothando lokumvotela. Ngiyacela ukuthi bengabe samvotela kunezathu ezithize nizoyithola ngesikhathi esiright. Okwamanje asibambeni lapho okade votela uMenzi fuck off indaba yokuvotela uMenzi abameni bonke. Siyabonga. Thina sichemenza njalo ngolimit Nkosi yami. Mama siqiniseka anzanga ya uyena besavotela obevotela uMenzi ngiyacela ukuthi ayeke akame kunesizathu yokubonga ngelinye ilanga kunesizathu esiphuthumayo for lokho. Please save your money guys, save your money guys, keep your money on your savings. So please ningamvoteli. Yeah, siyabonga lapha. hayi uMenzi usekhona ukubhoda mangabe yeah ma uthi ufuna ukuyivotela usungayivotelela nje omunye umuntu kodwa uMenzi cha siyaxolisa siwuMenzi ningabe nisamvotela. Yeah, siyabonga. Siyabonga. Istatement ukuthi utheni uMenzi kwasho akho into ephuma kuMenzi yimi ngosiqiniseko ngiyadecide ngiyavana lo mculo ngithi uMenzi ningamfuna inqumo. Yeah, ngithatha inqumo zami mina mase ngishilo ngithe uMenzi ningalinge nelokhuza nemvotela ku right nje sonitshela ngelinye ilanga mase kufaya nemvotela. Okwamanje cha siyabonga nje kakhulu. Ngixolisa futhi ngixolise kulaba bese bevotile. Yeah niyazi nanokuthi akunasifuba ngiyanixoxela nje bangani bami basebhisho ukuthi kwenzakaleni kodwa nje okuye nokuye sisazoxoxa nje kala nje okwamanje anibambene nemali zenu. Yeah, siyabonga. singasavotanga senze njani Asibweni ngapha kuSminoff sonke ke thina besingavoti nathi sivota asibweni ngapha kuSminoff Aqoveni izwe lapho nganomageba. Happy New Year ladies house. Happy New Year ladies house. Ukuthi angiyanyisa lento yokuthula kakhulu kwami. Abahleli bemcimbi sebengigibele emakhanda kahle abasangazi ukuthi ngubani. Sebengikhohliwe bangiza lemcimbi levuka izolo iyahlupha. Yawa kodwa nje ngisazonaba ngelinye ilanga nje ngisazogonyuluka nje ngigonyuluke kamnandi nje uTikTok ngisazowuphatha yabona. Yeah, ngazi noma ngobe ngimbambe ngobhontshisi noma ngobe ngimbambe ngamasende kodwa nje khona kusazoba mnandi. Siyabonga mvelase ngaleyo update ibaluleke kakhulu. Siyabonga mfowethu. Yeah, siyabonga lapho bafowethu obesevotela uMenzi. Siyabonga. uNkulunkulu ambusise. Okay, mhlambe nami nguJiyane sengiyacela ke asivoteleni uSminoff bafethu njengoba singasamvotela uMenzi. Ngiyacela bafethu asiphuthumeni ngapha kuSminoff. Ngiyamcelela nje bafethu ngiyamcelela. Wahleka lo ngihleka. Balo ngihleka cha ngiyamcelela ngempela bafethu asivotele uSminoff. Ukubeke ngami kwasana ngaba nemvoti. Ukubeke ngami kwasana ngaba nemvoteli kodwa kulungile yabona. Ngelinye ilanga ngiyonitshela abafana bakithi ngoba angihlanyi mina niyangazi nani ukuthi angihlanyi. Usho nje yabo kunezizathu for ukuthi uMenzi ngithi ningamvoteli. So ukubeke ngami kwasana ngaba nemvoteli nje. Hayi mina wena siqiniseka ngiphethe yonke leyo nombolo. Kodwa ke yeah, endaweni lapha number 2 mhlawumbe nje ukubeka ngami ngaba akekho ukubeke ngami nje ngaba akekho umculo ovotela kuyona kalento ngora nje okubalekile ukuthi hayi uMenzi cha ningabe nisamvotela ngibala kulolo gama kulo brand
ebulawayo kulezi insuku ngey'ndlela thizeni. Ngiyanicela ukuthi nithi ukumxolela kancane yabo, kungcono Smirnoff bakwazi ukuyikhulumela. So umenzi nithi ukumxega kancane ngendaba amavoti kube right. Yeah. Akezwakala baba nyanga yeshumi usubuyile bhuti.